Mshana uthi iround yabo ke labafana le. Ayona lenkane nje. Oh. Manje ngikuza ukuthi phela bayayazi nemoto onokuhamba ngami lesishiyelana ke imoto. Mina ngishiyela ngishane nejezi la green yabo. Yawo kuba right. Mina bajwayela nabalazi lokho kunye khona bakwazi nokubona isikele kodwa nje into. Mina sishiyela imoto noma sishiye ngala siqhama ngenyawo. Sishiye khona qhama ngenyawo zabe ngabesibona yabo. Oh. Alright mshana kuhluka. Sho mshana. Ngoba ngisashiyela imoto. Mase sejezi la imombo webonnet. Alright mshana. Futhi noma ngamela khona la phambili. La efese khona. Ya noma ngamela lapha. Mshana. Amathuluzi veligcinwa landela. Amathuluzi phela mshana into ehlezi khona leyo. Ngani ngakutshena ukuthi lento sohamba soyimba. Lapho engangiyifihle khona ngoba phela ngase nginikele ukuthi ayikho into yophinda ngihlanganise nalezi zinto. Sengiyoyithatha uma kukhona isimo esiphuthumayo njengalesi sakho mshana. Yabo. Alright vele la. Ya ku right umuntu akakhulu. Koshesha vele. Ya koshesha. Umuntu siyakuhle sabuya sihamba. Ya. Inkinga awusingayo into ngakwenza. Ya. Asimo singenayo qedwe. Ya mshana. Azinyama ngibesesa yabo. Ya. Round yabo lela bafana. Iyo la nkane. Mshana sibahlala khona la. Haya sibabona. Asibuze lamadoda la. Ngiyaphila amadoda. Uphila amalungu. Hayi kusiyena uphila amadoda. Yazi into esifuna abantu esibafunayo la sifuna ukubuza. Madoda ngasiza. Wasiza malungu. Alright. Awuvuli lapho mshana. Tatasela manje mshana. Haze babona abantu basekhona. Hayi lo ngingambona lo awusho lo nethathu la. Yena. Ngicela ungathi yompenga upenga. Upenga sito simbonela sito siqeda umbona manje. Haya ngiyahlupheke madoda. Ayakona ke ngitangibonanga lutho. Asabona manje. Nazona. Awuyoti. Buka abantu basibuka manje la. Hayi sobabamba mshana. Hayi sabageja ke labantu mshana. Uncle kuphethile khona kodwa uncle khulele bafikele labo khululeke kusimoya. Hayi khululeka phela mshana. Ngitshela ngixolile. Ilokho kosipoka isoni malomo ngiyazi umsindazo wani nawo. Mshana. Wathadi. Hayi. Ufuna lezi ayingoma zange ezikhathi zethu mina mshana hayi lezi. Hayi sobathola labantu laba mshana ungasabi. Ungabasabi mshana sobathola. Kanjani ma-out beshaye ngathi ibhadi ma-out ibhadi bangithethile ma-out sobadala Sure.
Sono famiglia, sabe, filho, sabe. Ei, Macau! Ei, esse, Chesani, Zib, man. Epeto, Chesani. Ei, anche se sei galera. Ei, as ringine non ce n'era. Poi, adesso pure non ce n'era. Ma festa, sì, qua. Non muore. As velhas, eu sei, como general, Show matala manje sikuthane ke nike wena. Lezi ndishi zidlalile mfethu. Zidlalile Manje lele simoya. Ayikho fanele sahambe. Angikwazi bese awuzebhula manje sisimoya manje sisimoya safanele ibhula. Ese nyakinqa nela. Asambeli. Awizo nje lezo. Show bhula. Manje ebhula. Nawe bhula, kuleka, uringa nayintwana zakho la. Yazi phela sekuthi ya phela sekuthi usipoke phela la lentwana le uchis boy phela lo fana kamama lo uselanda intwana yakhe asemakhaya. Eksele fane lentwana isintwana kanye mfethu. Eksena kanye mfethu. Isisa nomoya. Show general sibethe. Eksele sebethi ushampumbuke la usipoke phela. Sihlaza mfethu, sihlaza. Alright Buddha, alright. Alright Buddha, okay general. Tueleke. Ewe mshana. Ngiyaphilela. Yazi kunomunye umfana la engimbonayo ompofu onokuhamba nje nesinye isifetshana nje sentombazane akekho kulabafana abakuthinta. Ngiyambona malume. Ompofu unyana nje oneyikhomo. Uneyikhomo ngiyambona uyiphela. Alright ke mshana ngisafuna ukusebenza ngabo ke yabo. Safuna ukufuna no bra wami la sibone sisenza kanjani. Ngiyakuzwa malume. Nazo ke mshana. Sure. Nangempela mkababa. Ayikho ngaphandle sana. Mfethu azi ngila indabukweni yakho ngaphandle awuqabuke phela sithi siqabela mfowethu. Ayikho ngaphandle. Hayi mfowethu. Hey ndoda yazi kunenombolo engisebenza kanjani sikhotheni. Hayi mfethu azini ayisosabela mfowethu yabo. Ayasithophe sithi. Mana sikhotheni awuthi vele ngibeke mfethu sithombeni. Mfowethu yazi ziphi mfethu? Kunezinye intwana mfethu ezikhona la eroundini yakho yabo. Ezathesha intwana yami yabo lento leyo. Manje enye yayo ngibona ngathi ihamba nesifebe sayo la kade sengiconfirma kumshana noline kaCaptain ayibambi inombolo ukuthi manje izinto nasezingikhohliwe yabo manje azazi mfethu ukuthi ngiyindoda ekhapha DNA ayibambi inombolo yabo manje ngazoza ngezathi seyinombolo eziningi yabo manje funa sisebenze le nombolo ntanga mfethu ayibambi inombolo wena relax bese besusi mfowethu azi na umashele mfethu ophezulu inqadasi ngoba nami vele inqawe yami ngiphethe ayibambi inombolo ezikho mfowethu Mpumalanga ziyagcwala ngiyashayisa
Bapho sinawa semfikile ngangapha. Sazini awuyihlehlele la ukuthi ngawe ngibamba. Yazi labashishi bangala mfethu yabo. Baphuthe ngala asibala. Sana sana zingqangeke le mpilo yabona kumanje bhanga siyafuna ngiyabona Hawu ungayeki mina manje nasenzothula phela ngosela wena. ngiyabona ukuthi ngazi ngempela ngiyazi. Jesus, ona mpona, ohaki, lila jwangu, ampita harito, ona yei ofo, Macala sesidala ohlaza vele ehlala nakho sifaka ibhatho Vamos no futebol da. Não, uma ação. Hey, pode mazo. Hamba kahle pode. Khona mkhomba kanjani? Hamba kahle. Wayesela wethu awukho bafuni. Abeka kule madoda la asaphumela angala solo bhuda ayophansi. Hayi phela nami ngizongcina ngibambezelekile njengoba uyazi wena wahlezi ngidini. Kwenzakaleni ngawungandisi. Uthini udaba? Bhuda bekukuhle bhuda ngixakekile ukuthi waye ungasebhudela abafana bathi ungqoma bhuda. Lo fana lo ofana simbulale lo abathi bani uChisboy lo. Chisboy. Bhuda ngiyahlola ukuthi amsejelani lapha ne ubuye kabi ubuye nebhuda yakhe ngitshela ukuthi nje isandla lesasisebenzi bhuda yami ebesho ungqoma la esitolo. Nakhona phela ngimile bhuda yami esitolo yabo. Ngiyayibhemela ngiyashayisana yabo. Uqhamuka neankele lakhe baqhamuka ngala phezulu. Besho ukunquma ankele ngoba basho nje nga2 bengithi ngiyaka washo ukuthi wangishaya la engalweni ngitshena nje ukuthi bhuda yayisebenza ukusebenza ngengalo yami bhuda. Lo fana lo lo fana lo ungenyisile bhuda. Hey Kodwa khona into engicanga ngoba phela sibonga mathamba ibhamu ngalinika. Lezi ibhamu lesi siyasebenza zinenhlavu ngalinika ibhamu zinenhlavu. Kwenzeka kanjani ukuthi lo mfana aqhubeka phila? Bhuda ngiyayisola bhuda nami ukuthi sesiyenza kanjani umsebenzi lapha na bhuda yabo ngoba ngitshela lapha bhuda yami ngiyathembela ukuthi mina la engimthola khona bhuda bo ngiyamnqoma bhuda ngicela ungiphethe balokubhuda lokugcina bhuda ngiyacela bhuda. No, soyilungisa ngendlela singaxhumana. Ngoba mina nezihlakahlaka ngiyaqhamazela. Into ezokwenzeka ngamanje sekusowangelela nobhuda wakho njalo angithi. Bhuda yami leya bhuda leya ekingceli bhuda yabo ngoba bewufana nobhuda yami ngiyazi ngizongithintela nje yona kamnandi bhuda. Ngicela wena lalelani mama uqhubele njengamanje. Uzosayinisa bonke labafana abantu. Kusasa makuphumela siyahamba sohlasela kulabafana. Usobala labafana ukuthi abasazi. Usobala mina ukuthi labafana bangasi. Basigibela la emakhanda. Siyahlasela kusasa ngoba umathi inhlavu ngesipho.
koqhuma nhlamvu nezinye zofakethe kumele bazi ukuthi kusasa elamanqamo sebanquma yebo bhuti yami njengoba ushilo bhuti yami utshena unje ngoba kothi kuhle bhuti yami ngobe singibatshenile bhuti yami ngoba abafana kufanele sibaqedile bhuti yami ngoba bese ngabaqedanga bofika bona kuqala bhuti yami and abaginqile bhuti yami engifuna ukusho kufanele nje ukuthi mesifika benqunye straight bhuti yami futhi nami ngifuna ukuba khona ngoba lo mfana ngifuna ukumbheka ngawami amehlo bhuti yami lapha ngixhaphazile bhuti yami ngibuyisa nabafana la bafana bangithatha kancane bhuti hey kanti hayi ke sibuke khululeka kusasa koqhuma nhlamvu nezinye zofakethe we sikhotheni Hawu njani ndini? kumasha kanjani Angikhona thambo yami. izinto ngayibambe ngaphandle Angikhona. nami ngisafuna ukuchatha ukuthi lapha ngike ngaya bese ngayaqomana ngiyobamba ithambo elimhlophe ngibamba ngathi ngibezwe lesitulo la Awuye. phela wendoda lenombolo lesayidala ndoda ishintsha kuhlaza manje vele siyisize phela singalokhu silandela amathunzi amnyama ngibamba isikhotheni izinto manje ngifuna ukusebenza ngalo Yazi njani? Amasiza. Yazi ngishiywa igazi. Aja, yazi. kumele uhambe uyothela Azini uyotheshe akhululeke. Kodwa ngazi noma ngathi ngashisa namuhla wena noma ngihambe naso wena. hayi bashalazi Bashala. ngisho ithuluzi leli futhi yabo kumele sihlezi lila ya ngoba sesidale nonobangela nje futhi kumele sihlezi lila lento Yazini. Bamba qhamu. hayi ke ngaphatha sokubamba futhi noma uthi ngisebenza nenombolo yabo Showcase la. no bhuti hamba kanjani bhuti sacela usizo lwakho baba uyakwazi ukuba kwebhudi otomele ungakhona khona luyakhona losinalo awusazi sikwazi mfana awusazi sikwazi usibonanga Jalan njengoba ubona kukhanyile kanje la ekhaya. Makwenze njani vele ngeke ngingadedeli kwakhanya amakhandlela nje emini kabhani naney'ngubo kushisa kanje kwenzakalani mama azangiqondi ngempela Njengoba kunjena nje sikhathana ngibona ngibethi iy'ngubo ilangishisa kanje ngizile kubaba wakho. hawu indaba kwenzakaleni mama ngobaba
Ngiyasho ngimboni lapho uhlala ubaba ngimboni kwenzakaleni mama ngicazele. Yazi angiqondi ngempela mina mama ngicazele ngangithusa manje ke mina. Manje uthi ngiqale ngaphi? Indaba ngitana kusuka ukuthi nomzali wakho Edward isule ngayo kuba njengoba deshawa nje umzali wakho Edward owashawa eshawa intombazane. Wasengena-ke ubaba wakho-ke okwamkhathula kakhulu ukuthi labafana abashaya umzala wakho yibona bangibamba imali esitofeni. Hawu bamba futhi nginganenkonzo ngisho ukuthi nginingi mama engifihlela khona mina ngoba ngimncane vele kodwa mama Akulula njengokusho nje. Inkinga usamncane kakhulu akancane nje. Ezinye izinto azithanda ukutshela zona ngoba uzophazamiseka esikoleni. Shuthi ubaba ushiye ngempela emhlabeni. Ngiyale. Seshiye baba. Sengisebenza nje kuphela. Okubuhlungu. Sesibuyisile baba. Siyambeka nje phela nekhe ukugcina nesibaba. Manje mama yena uEdward ukephi? Mina benawo khona la. Uyena vele udala ezingisho ngisho lezi. Vele mina beyaphethile la mama. Ukephi mina ngiyakho? Hey mntanami, manje nje angimazi nokuthi ukuphi. Kodwa ufikile la wathatha isibhamu sakho kwakho. Wathi uzoyiphindiselela ngendlela yakhe njengoba kufumana wakhe ebendlula lesokwenje. Manje wafika wathatha isibhamu wathi uzoyibuyiselela ngendlela yakhe. Manje kungicika kakhulu ukuthi lapho ufaka lapho nje usiba ingozi kakhulu ngoba bakwazi ukubulala noma kwakho. Angazi ukuthi idezo kuthiwa la ekhaya ukuthi siyonqaba angazi kuyoze kube njani. Shuthi siyonqaba umuntu. Yazi phela wengilanga kini ungakwazi ukuthi uphume kahle hle sengifikile bengicela ukuthi uphume bengiphethe nama chips la ngibona nje phela la engikhona angikhululekile kahle ngingathanda phela ukuthi usheshe
Spoglo, ona. Strong. Slow na, bola pa, slow na. Mungkin. Shisha kaibambe khona ngapha. Ngimshisha kazizethu ngapha. Ngiyawa ngimshisha. Ngimshisha ngazi indawo ngapha. Oh yes, wendoda. Awunazoko webhodi mfethu. Kanti ukuphi mfethu ngoba phela ibhodi sithumile la ukuthi sizoshaya sisiko kanti wena ukuphi? Ya mfethu ngimngawe la mfethu. Nama ngimtholi mfethu. Yazi uMzambia mfethu unini ngimthinta ndoda. Kodwa yazini asihlehlele. Sombona kusasa mfethu yakhe yazini. Avele sishaya isikole siba u2 yabo. Ekuse yazini buka. Awuphatha amathuluzi awu2 ngoba mina elama ngiphethe yabo. Nazo. Oh, bukan aku. Oh. Lila joangu ampita haribo ona yeirofo lema swallow until Pole khona nento engiphatha kabuhlungu kanjani futhi abafana bamkade ngabacina futhi yami nakhona ngizwa sengizwe nje ukuthi abafana bami bathintiwe futhi yami ngathi bamashithana Ngasibonge wena understand ukuthi wenzakala njani. Futhi angazi ukuthi wenzakale kanjani futhi yami bathina lofana lona bamtholela efile lo mngani wami lona lomzekezeke bamthola esitolo kade ngitshena nje futhi ukuthi asize esitolo khona imeshini efanele siyiphuthume futhi ukuthi sikhona into efanele siyihlanganise kodwa bamcishele khona esitolo futhi yami. Ngizaka kakhulu nje yade ngitshela wena ukuthi igama lami soyena indaba kodwa igama lesi elile manje
Bhuti yami angazi nami ngizawale bhuti yami. Bhuti yami ungibona nje bhuti yami ngicabanga ukuvakashela nomalo wami le emakhaya bhuti yami. Into ezosisiza nje ukuthi sihambe bhuti yami ngoba laba bafana banquma bhuti simnqumela impela umalume wakhe bhuti kodwa kumbi bhuti kumbi bhuti. Yona into enenza ungehlisa isithunzi. Mina ngumagolide igugu lenhlabathi. Angihlehlele emuva. Kodwa manje ngiyakhohlwa abafana bami. Nawe usufuna ukuhamba. Kodwa ngiyayizwa into eshoyo futhi ngiyazolana nawe. Ngoba kumele ngikhombise kulami ukuthi ngumuntu yabo ngoba nabafana bami kumele ngimnakekele yabo. Ya, kodwa uthi ushawa umoya kancane hamba ubukhomelo. Ishindlela amathanda. Bhuti yami bhuti yami. Ya wena nja. Ngiyabulala umalume nini? Ngiyabulala umalume. Ngibhala incwadi esimeni sokuthi ngiyazi ukuthi uyabuya namhlanje and nginethemba lokuthi uzoyibona. Ayi ngoba-ke angikungahlali nami bese ngingene enkingeni eningi. Ngikhuluma nje ngilahlekelwe. Umngani wami wangishiya emhlabeni. U-Edward nakasekho ngenxa yami njalo. Esimeni sokuthi lekha siyahlupheka singalingi. Ingakho-ke kwenzeka kanje. Hhayi, ngisinamazi. Sanibona, igama lami ngumvele Sibongo Mwadulu. Umsunguli wemuvi nomkhandlu wemuvi imina. Ngenhloso yokudlulisa umlayezo othile kwintsha. Le story siqondene kakhulu nentsha. Ekuthenini masikwazi ukukhetha abangani, kanti futhi masikwazi ukwamukela isimo. Thina intsheni yamanje sisahlule ukwamukela isimo. Nibonile nani abafowethu lathi sibe-8. OMzambiya, uSpoki, OMzekezeke. Bahlulekile ukwamukela isimo sokuthi ekhaya baswele. Bakhetha ukujoyina uGanga. Bahamba nebhosi, ibhosi-ke ngizamela ukuveza ukuba labantu esibabiza ngamabosi uma siganga sitshela ukuthi senze ongcono singaphezulu singongqondo ongqondo. La mabosi esithembele kona awanendaba nathi njengoba nanibonile lapha esitoreni ukuba bebethi bebebika uSpoki ibhosi yabo ugeneral wabo
bivele ithi mina ungakho ninikile ibhamu okufakazi lokho ukuthi awali indaba na impilo zabo. So ngizama ukudlulisa lokho kuyintsho kuba mayingayitholi sihambe yojoyina igenge endala inika ibhamu inika imeza ngenhloso yona yokuthi ayiyashaya ifuna ukwenza imali ukuze ikwazi ukuphila. Leyo nto ilidele ekuthenini umuntu ejele noma eshona kahle umuntu unciphisele iminyaka yakhe ukuphila. Okunye nimbonile umbhali beyisiqenqa engane ehlakaniphile esikoleni phela beshodwa ngemali njengoba behamba ngophaka nani nimbonile bekukuveza lokho ibackground akasuka kuyona ukuba hlahle baswela kodwa uhlulekile ukwamukela yena wakhetha ini abangani. Ingakho ngithi masifunde nokukhetha abangani seyintsha because umngani wakhe umhlomekisile wamjolisa nesigebengu esiganza. Isigebengu sona sinendaba naye sifuna lokho sikufunayo njengoba nibonile nje sikwazi ukuthumela abafana bazo ukuba ngokubulala lo mfana obethandana noMphali kahle beplana kahle ngevarsity yonke but sonke ishabalele ngenxa yokuthi uMphali uhlulekile ukwamukela isimo sasekhaya. Yena bekumele efunde ecele ukuthisha bem-assist ukuthi ekwazi uku-apply ama-varsity. Njengamanje sinenhlahla thina intsha yamanje sesiyakwazi uku-apply ama-basari senze yonke into mahhala. Othisha bayakwazi ukusiza uma kuwukuthi uyashodelwa imali uku-apply varsity bakhona uthisha uma uthi uyamisela esikoleni uyaphasa kahle ingane elungile othisha bayakwazi ukulekelela njengoba bekhona uthisha baseveza abazali empilweni zethu abadingi ukusifundisa kuphela bayakwazi ukufaka isandla uma kubona ukuthi kuyadingeka uyiphethe kahle. So isixazululo sambabe silula nje ukuthi ekhulume nothisha esho ukuthi uyashodelwa kanje bemlekelele bemsize kwazi noku-apply ama-basari. So kahle nje istory besibeka kakhulu kwintsha sipromote ubugebengu asigqugquzela ubugebengu kakhulukazi njengoba nanibonile nje umzekezele noSpoke noShani noMzambeni zama ukuveza ubugebengu ebukhokheni. Ngiyabonga uyena uLungisani Mvelo Dube.